Ekseni ngizothanda nje sivele ngaphandle kokuchitha isikhathi ke sigijime siye lapha ya ezwini lika baba uNkulunkulu ekseni nje ake siye the book of Matthew chapter 21 sisofunda nje amavesi amabili sisofunda uverse 21 no verse 22 bese ke siyathandaza ekseni. And Jesus answered them, truly I say to you, if you have faith and do not doubt, you will not only do what has been done to the fig tree, but even if you say to this mountain, be taken up and be thrown into the sea, it will happen. And whatever you ask in prayer, you will receive if you have faith. Again, and Jesus answered them, truly I say to you, if you have faith and do not doubt, if you have faith and do not doubt, you will not only do what has been done to this fig tree, but even if you say to this mountain, be taken up and be thrown into the sea, it will happen. And whatever you ask in prayer, you will receive if you have faith. Namhlanje thike ngifuna ukukhuluma ngokukholwa noma ngefaith, and then bese ngiyathandaza la sithola uJesu ekhuluma nabafundi bakhe kusanda kukhulunywe nomkhiwane wayefuna something uJesu kwi-fig tree and he came wangathola lutho emkhiwaneni. Manje ukhuluma nabafundi bakhe uyabatshela ukuthi nani bafundi bami, if you have faith, there is nothing that you cannot do. Manje indaba engiyithanda kakhulu ila esebatshela khona uthi if you have faith, you can say into this mountain, move and be thrown unto the sea, and it shall happen. Namhlanje I want to speak to people who are going through intaba eyithile empilweni zabo ngithi if you have faith, you can move every mountain unto the sea. You can throw any and every mountain unto the sea. Namhlanje ke into engifuna ukukhuluma ngayo ukuthi don't mount your mountain but move your mountain. Ungayigibeli intaba yakho kodwa isuse intaba yakho. Isona sihlobo engikhuluma ngaso namhlanje. Don't mount it but move it. Ngoba thike abantu abaningi uma bebhekene neintaba bayayigibela intaba bengayigudluza intaba, kodwa namhlanje kuseni ngifuna ukukhuluma nomlaleli about the mountain moving faith, not about the mountain climbing faith. Ngoba iyahlupha i-mountain climbing faith, uyayiclimba intaba kodwa ingapheli iphinde ivuke futhi, kodwa i-mountain moving faith iyayisusa intaba phambi kwakho igudlule iphosolwandle. Ngifuna ukukhuluma nomlaleli namhlanje ngithi don't climb your mountain but move your mountain. Angazi ukuthi intaba obhekene nayo inamandla kangakanani noma kade waqala ukubhekana nayo isikhathi eside kangakanani, kodwa ngifuna ukuthi namhlanje let us exercise our mountain moving faith. Let us exercise our mountain moving faith, not our climbing faith mountain. Ngoba TK uJesu uthi uma sinale ukukhola siyawukhuluma nentaba. Ngifuna mina ukukhuluma nentaba obhekene naye ekhaya, ukhulume nentaba obhekene naye emsebenzini, ukhulume nentaba obhekene nayo ezimalini zakho, khuluma naye uyitshele ukuthi mountain, in the name of Jesus I command you to move. I will not climb you but I will move you. I will not mount you but I will move you in the name of Jesus. Ngoba uyigibela intaba izobuya kodwa khuluma nayo bese uyayitshela ngoba uthi uJesu have
faith, you shall say unto the mountain, be moved and be thrown unto the sea, and it shall happen as you have faith. Kukhona abantu abakhalayo abalilayo baliliswa zintaba, abanye intaba abangani babo, abanye intaba izinto ababhekene nazo ema-families abo, abanye intaba zabo imishado yabo yabhidlika, intaba obhekene nayo. Kodwa namhlanje ekuseni ngifuna sinyakazise intaba, sizogudluza intaba. We are moving mountains by faith. We are moving mountains by faith. Intaba abayivusa uSathane, we are moving them this morning because we are exercising the mountain moving faith. I want us to unleash this mountain moving faith. We need to activate it and see how this mountain moving faith, this mountain moving faith, but once you exercise it, no matter what intaba ya cancer, God we are suga, no matter intaba ya HIV or AIDS, but if you have this mountain moving faith, it shall move, it shall move. Wabale faith baba, it can move every mountain. Namhlanje kuseni ngifuna ukuthandaza nomuntu Nkosi yami khona into engizwayo TK, ngifuna ukuthandaza nomuntu othi kade kukhona intaba. For the many times I've been climbing the mountain, awungizwa TK, I've been climbing this mountain, but every time when I'm done climbing it, ivele ivuke futhi again. Noma ngithandaza ngifasta ikine hambe ngigibela kodwa bengayimove. Kodwa namhlanje I want us to move. Nkosi yami, I'm a mountain of addictions. I want us to move. I'm a mountain of doubt. I want us to move. Mountain of jealousy. I want us to move. Mountains of fear. I want us to move. Mountains of unbelief. I'm a mountain of we underestimate. Because you are activating the mountain moving faith, and God shall manifest, and God shall be seen. I am feeling the mountain moving faith. In the mighty name of Jesus, the Son of the living God, Baba wetu namandla nkulunkulu wetu, I am activating this mountain moving faith from every listener right now. In the mighty name of Jesus, the Son of the living God, we shall move every mountain in our way. In the mighty name of Jesus, Lord God, I pray we will not mount them, we will not climb them, but we will move every mountain. Mountain of fear be moved, mountain of poverty be moved, mountain of sin be moved, mountain of addiction of every nature be moved. Ngegama lika Jesu imountain yokuba weak iyasuswa aphambi kwethu ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ngiyathandaza Baba wethu namandla, activate this mountain moving faith. I-activate uNkulunkulu wethu zonke intaba ezivusa uSathane phambi kwempilo yethu, zonke intaba zeminyaka ebezisikhalisa, ebesithi masicabanga kuvuka inyembezi noma sivuka ekuseni zivele zisiphathise ngestress. Kodwa namhlanje we are moving every mountain in the mighty name of Jesus, the Son of the living God. Baba siyabonga ukuthi zonke intaba ziyakhudlulwa manje egameni lika Jesu, ziyakhudlulwa in the name of Jesus, ziyakhudlulwa
in the mighty name of Jesus. Take glory and honor in Jesus' mighty name. Amen and amen.